ngalokho nisipha imali mahhala. Mese-ke uthatha umhlwazi wedlozi into engangesandla uthi qhula phaya kula manzi uyeke. Uma usuthatha inkukhu, uthatha impepho uyishiye laphaya, uma usuthatha inkukhu uphumele nawo ngaphandle ekhaya. Uma uzothatha iqhuzu elincane lomhlwazi ulifake ngaphansi kolimi. Uma usukhuluma ungaphandle komuzi, ukhulume umhlwazi ufakela ngaphakathi emlomeni. Uyahamba uzongena ekhaya uyiphethe lenkukhu uyakhuluma yabathapha uze uzongena endlini. Uma ufika endlini ubatshele nangu kumsebenzi wenu ke sesiyawuphuthula la ekhaya. Uzokwenza njenakhe, uyayibulala lenkukhu. Igazi ufuna lingene kulamanzi ashintsha abe bofu. Usuzokhipha inyongo uyiqhumisela la phakathi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Musu usuyawuphehla ke lo muthi uphehle ubanekela ukuthi inkukhu abayichuthe bangayipheki. Uphehle musu usuyawuyeka. Musu uyekile musu ukhala ubutshwala lobho. Ukho into engangenkomishi. Mese uyikhile uthi ngithi nana bosibani engafuni ukugezwa yimina ngoba ngiyingane. Engafuni ukugezwa yimina ngoba ngizalwe endlini kaSibani. Ngicela ukuthi ningilandele ngoba ngifuna ukuninika utshwala benu. Ningahlali nabantu eningabafuni. Mese uphatha lo angithi ngithela umbhangabhanga lo umalizwenda lo uthela utshwala la ngaphezulu. Uma usuyalihudula ke lehlahla linotshwala nomgogo wenhlanya lo. Uze uyofika kule ndawo yesigodi, ufike ke lehlahla ulishiye khona. Nangu umalizwenda la ngaphezulu. Uma usuthatha lo tshwala ophethe ngojeka, ubuthele bonke iphuzanike. Nenyama yenu ngizonilethela. Okusho ukuthi uyazihlukanisa izidalwa. Yabo? Uyazihlukanisa. Usuthatha lo muthi olapha yanake. Usuyachela la igcikeni uyachela ngaphandle usuqedile ukuchela. Into osuzoyenza ke ntambama usuthola umsuzwane kuphela. Ungawuthaki. Thola umsuzwane kuphela, uthola umshanelo lokushanela endlini. Bonke abantu balekhaya ufuna ubageze. Uma ubageza uyabafutha ngalomshanelo ubazungeza umuntu umfutha umzungeza bafutha ngomsuzwane kuphela. Emva kwalokho idlozi uligezile. But idlozi uligezile. Nako ke usekufuze manje ubika imoto. Imoto ebikiwe ihlupha ngegazi. Ihamba ngoba ibikwe ngesilwane izoloku ihlupha imoto ebikiwe. Yabo izoloku ihlupha. Ingane lokho imshimi iphasela esikoleni kwekhontenzelwa izoloku ihlupha futhi nayo. Lezi zinto lezi uzozenza ukuthi zizoba nama adversary effect. Why ngisho njalo? Usulungenisile ke idlozi la ekhaya. Mina nginemize u9.